Ofundisayo uVabakshini Maharaj. Ngifuna sisasebenza la ngama-sets ethu. Manje ngifuna sisebenze ngama-subset, ngama-strict set, nama-superset. Sizochaza kabanzi-ke kuyo le video yethu ukuthi kuqonda ukuthini ama-subsets, ama-strict set kanye nama-superset. Ngizobhala iset yami yokuqala leso sebenza ngayo njengesibonelo kanye nesibili ngezansi sidlale nje ngalezi bonelo zethu. Ngineset lapha ngithe A, othi ngithe ngifake neya C. Eka A uyayibona ngithe 1 3 5 7 18, eya B ngathi 1 7 18, eya C ngathi 7 ngathi 18 7 1 19. Ngifuna sidlale ngayo ukuthi sithathe zona lezi zibonelo. Sikhiphe ama-subset, ama-strict set kanye nama-superset. Asiqale nge-subset. Asiqale subset. Bukisisa u-B. Uyabona ukuthi u-B ngingathi u-B uyi-subset ya-A. Nalu uphawu lokukhombisa i-subset. I-subset bawubona u-C base no-D ngezansi kwa-C kusho ukuthi subset. U-B ngithi uyi-subset ya-A ngoba yini? Ngoba uyakubona konke okukhona kwa-B kukhona kwa-A. Yabona? Noma singesesizujula kakhulu ukuthi sibalo sesithi nakhona u-B futhi uyi-subset ya-C. Buthanda ungakusho lokho kodwa sicabanga nesikhathi nanokuthi lana sifuna nje ukuzolanda umqondo asigijime kuloko okubalekile. Singaphinde futhi sithi u-B uyi-strict subset ya-A. Busuveza i-strict subset ke u-C u-dash uyawususa futhi u-dash. U-strict subset ke loyo. Khumbula ngiyakuxwayisa mfowethu. Ngithi khumbula le mpawu zingakudidi. Ungadideki ubona uphawu laka subset kanye lwaka strict set. Lwazisise kahle zazi nje ukuthi zikanjani. Lu strict subset ncase lu strict subset yebo ngoba yini? Ngoba konke okukhona kuka B yebo kukhona kuka A kodwa ke akusho ukuthi ngizothini kungasusana nokwaka A. Ungaphinde futhi nje bungibona ngibhale lapha ezansi u-A uyi-subset yaka A. Kuyiqiniso yonke into iyi-subset yayo yonke into yayo. Kodwa akukwazi ukuthi kube yini strict subset yakhona ngoba cha akukwazi ukuthi okuphakathi kususane nokuphakathi ngoba bese ngase sekholutho phela lapho. Manje singazibuza ukuthi u-B uyi-subset yaka C. Khumbula ukuthi besikade sikushilo lokho eqaleni yebo kuyiqiniso. Noma besingafuna ukuhlala kakhulu kona kodwa besikade sikubonile vele eqaleni ukuthi u-B nayo uyi-subset yaka bani yaka C. Asithi ukuzibuza kahle sithi u-C angabe i-subset yaka A. Bubhekisisa. U-C angabe i-subset yaka A? Zibuze. Athi kugoqa la. Ngithi ukubhala kahle ukuthi ngabe sekuyiphutha. Kungani kuyiphutha ukuthi uC ubi-subset yaka A? Ngoba yebo noma zikhona zifana izinamba zakhona zikhona inamba zakhona kusho ukuthi uC ungangenela usuke phezulu usuke ezantsi uyongenela lapha phezulu. Nayi superset yethu khumbula uphawu. Yabona nje ungakhohlwa konke kule video udide kube inqaba kodwa ngiyacela izimpawu zikhumbule. Kunjani? Usuperset loyana we-subset. Khumbule lolu phawu ukuthi lumele lokho ukuthi u-A ungaba yi-superset yabani ya-B. Yabona kunenamba ezingenelanayo. Asibheke ukuthi u-super A super A u-A ungaba yi-super strict set yaka B. Uthi ukuzibhekisisa uzibuze lokho kodwa ungakhathazeki. Yabona la sizolanda nje umqondo singaphinde futhi kwamanye ama video sibuye sazi kahle ngama-subset, ama-strict set nama-superset.